Ngizocela-ke isilo sisho abantu bezwe ukuthi sikushilo lokhu. Mina besilo ngiyaqinisekisa ngakho konke lokhu. Cha, sengisayithi ngambongela. Ngiyacela ke nami ukubongela isilo ukuthi namhlanje sesemukeliwe ngokusemthethweni kahulumeni, sithi uMvelinqangi asihlahlamelise sikwazi ke ukuba sihole isizwe ngempumelelo nangokuthula. Wena wendlovu, wena wendlovu, bayethe! Hayi, siphelile mngani wami. Hayi, hayi, siphelile. Unegaladini Bayede. Hlanga lomhlabathi, wena omnyama, kuthi angithi nje afezeka amaphupho. Khona indoda eyake yathi, "I'm dreaming, wake me up." What a nice dream. Khumbula lawo mazwi, baba mongameli. Sifika esikhathini lapho Ndunankulu kaZulu Mntwana kwaPhindangene, umsebenzi wakho osuwawenza iminyaka engaphezu kwangama-70, esiqonda kahle ukuthi uNkulunkulu wazalwa wabekelwa wona umsebenzi. Nanamhlanje Mageba, sondela lapha ku-podium wenze umsebenzi wakho ukuba ube namazwi bese wethula isilo samabandla, sikhulume ngokuqala ngqa emva kokuthola isitifiketi kumengameli nokufungiswa yijaji. Akukho esingabe sakufuna, Ndabezitha. Wena kamama ngosutha kabulala uyasiza umqothi ingokode nesisekelo isibona nkosini lenye ngesosi uphenye kwanobhungolomba ukwazi kade mazingapheli isikhona esinezinga. Ndabezitha Mageba. Ekuthomeni kwalohlelo. Izwi elihle English isiZulu ezithini hlangabezwa. Isimatamela selu Your Majesties, various kings from outside the Republic and the kings that are recognized in the Republic and queens of various nations who have joined us to witness this great moment. Members of the Zulu royal family, members of the Swazi royal family, members of all other royal families. Honorable Minister of Cooperation and Traditional Affairs, Dr. Nkosazana Dlamini Zuma, Honorable Ms. Nomusa Dube-Ncube, our Premier of the province of KwaZulu-Natal, the Most Reverend His Grace Dr. Thabo Makgoba, the Archbishop of Cape Town and the Metropolitan of the Church of the Province of South Africa, Dr. Nkosinathi Zuma, Ndwandwe, the Bishop of this Diocese and Bishop Vikinduku Ncilwane, the Bishop of the Zululand Diocese, all the leaders of churches, bishops and president that are present, our members of the diplomatic corps, and our international guests in particular. I would like to honor our former president, especially my president, Dr. Thabo Mbeki, Dlamini, and also my president, Mr. Jacob Zwelihle Zuma, Nxumalo, and the former deputy president, Phumzile, Excellency Phumzile Ngcuka, all our former ministers, all the deputy ministers and ministers present, members of the diplomatic corps and our international guests in particular, our guests from the Royal Welsh Regiment, the chair, the deputy, the acting Dutch president of this province, who has just actually finalized this work, chairperson, that is Mr. Honorable Mr. Jerome Ngwenya, and members of the Ingonyama Trust Board, the chairperson of the House of Traditional Leaders in the Republic, Nkosikazi Mhlawuli, all the chairpersons of traditional houses, chairpersons of Contralesa Nkosi Mokoena, the chairperson and members of His Majesty's Committee who arranged today's event in collaboration with our government, members of the Zulu Nation, and all our distinguished guests. Ezwe lonke umzuzu ofana nalo ufika kanye phakathi kwezizukulwane nezizukulwane eminyakeni engaphezu kwama-200 emlandweni wesizwe samaZulu, 8 kuphela izingonyama esike saba nazo. NjengamaZulu selokhu wasungula uZulu. Namhlanje maZulu isilo sethu uma isiZulu ezolithini uhamba enyathelweni lalawo makhosi ekhuluma ngawo. Naye uzohlala indlela yakhe azakhele yena umlando wakhe. Ngokwezinjalo Hlanganezwe uzoqhubekisa uhambo lesizwe sethu njengazo zonke izizwe emhlabeni. Kumqoka balolu suku kuyasinxenxa maZulu ukuba silukhumbule lolu hambo. Ngakho okokuqala sikhumbula usuku lwesizwe sakithi inkosi uShaka Senzangakhona owangena esikhundleni ngo-1816. Ekubuseni kwakhe iminyaka eyi-12 iSilo uShaka sabumba izizwe ezihlakazileyo zabeNguni ezazingaziimeme zimakhosikosi zonke. Wajulisa umklamo wesikompilo owakhele ukuhlala ukhona. Umfowabo inkosi uDingane kaSenzangakhona wangena esikhundleni ngonyaka 1828. Ngesikhathi sokubusa kwakhe wazama ukuvikela amafa.